Babukele emakhaya udokotela wendlo Mgibe wensizwa kaNtombela Mpangazithi uDlukula uLukhwazi Hlangalezwe. Cha, siyanibingelela namhlanje siyathanda ukuthi sikhulume ngokugeza. Umuntu kuwe khona uthola ukuthi uyageza kodwa manje uvela uthi nje ngiyagezela zonke izinto. Mawugeza ususa nje ithunzi elikuwe kufanele ucacise ukuthi lelo thunzi elane, ngabe washonelwa ingane, ngabe ithunzi lokubulala umuntu, ngabe ithunzi izinto owenziwa zona ngokubuthakathi kwafakwa ichitho. Kufanele ucacise ukuthi ugezelani ukuze ukwazi ukuthi into egezelayo ikwazi ukuthi ibonakale. Uyabona njengala ekhaya uyafika ukuthi nginethunzi mhlawumbe ngashonelwa ingane, sikwazi ukuqondanisa nengane futhi sikwazi ukuhlola lokho ukuthi ngempela ngabe ithunzi lengane yini leli elibuya kuwena livala izinto. Ngoba kuyenzeka uthola ukuthi uthatha izinto kanti kukhona ithunzi elikhona. Abantu uthi banikeza izinto, banikeza igubhu, ngabe bakunikeza into yenhlanhla kodwa uyibona inhlanhla yakho ingasebenzi, ubone kungasebenzi lutho. Lapho kusuke kukhona into eyithunzi evalile ekufanele ukuthi igudluke kuqala bese kukwazi ukuthi into zakho zivuleke. Lo muntu osuke kusiza kumali into zakho azibheke kahle, abe nesineke futhi kwawena uziphi ukuthi la ngizolashwa. Awuvele nje kube yinto evele ithi gubhu kube isigubhukana. Mawuzogezwa kuyadingakala ukuthi ucace nanokuthi ugezwa ngani. Omunye uthola ukuthi kuthiwa kuyena fanele agezwe ngenkukhu, noma omunye kufanele agezwe ngelongwe hlanganise nenyongo yenkukhu, noma fanele ageze ngenyama yesisu sembuzi kanjalo, noma kanjalo umswane agezwe kwazi ukuthi kusuka amathunzi. Kuya ngosuke sekwenza ukuthi usuke ukwenzelani. La ekhaya ke siyakwazi ukuthi sikubheke lokho ukuthi kuyini, ngabe ngumdliwa lo ovala izinto, ngabe futhi uyazi ukuthi nanedlozi lamanzi inzuza iyakwazi ukuthi kwenze lokho isivala izinto kuwe. Idlozi ke lenzuza alikho kunoma ubani. Idlozi lenzuza lifana nelabantu bonke, labo bantu bahlukile. Umbona ukuthi yena avalekelwe imizwa, kube khona izinto nje ezenzekayo empilweni yakhe, ubone ukuthi kukhona idlozi lamanzi lapho kuye. Futhi awukwazi ukuthi umuntu engenalo idlozi lamanzi akusize wena onedlozi lamanzi. Kuhle lokho ngicacisa, ingakho ngiyibeka lezi zinto sibe mbili ukuthi namhlanje ngikhuluma ngokugeza, ngikhuluma nangedlozi ukuthi idlozi lihlukene kubantu emzimbeni, liyahlukana kubantu. Khona umuntu onedlozi nje labantu bentaba, khona umuntu onedlozi lamanzi kuthiwa inzuza. Manje mawunedlozi lenzuza ukwazi ukusiza umuntu onedlozi lenzuza. Njengami nje mina nginedlozi lenzuza lasemanzini, mina ngipheli emanzini, ngihlele emanzini, ngihambe ngiyosebenza, mangisebenza imisebenzi yami iba semanzini. Engazi ukuthi ke nonke enifuna ukugezwa ningaqale nibuze kuqala kumuntu ukuthi ugezelani, noma wena ufike usuwazi ukuthi ngizogezela ukuthi umuntu osuke kusiza akwazi ukuthi akusize azi ukuthi ukugezelani. Ngoba la ekhaya thina siyayihlola lonto sibheke ukuthi ngabe kumi kanjani. Kufana nomuntu osebenza abantu, uthola ukuthi noma usebenza ngabantu uthola ukuthi umsebenzi wakhe uvalekile. Uthola ukuthi ileli dlozi elivala izinto. Ngiyabonga kakhulu babukele emakhaya. Ungangithinta enambeni yami ungifonele ubuze uNtombela, ngiyathanda ukubuza ngokuthi nokuthi. Angimthandi umuntu ofona ebusuku ngoba sekuyisikhathi somndeni ebusuku. Ungangifonela nje ekseni ngoba ngo6 ngiyavala. Angithi akube kuhle njalo.